awunina benkayishana kamenze yaphuza umlazana ngameva awunina bohlanya bathi liyadla ndlondlobele libeka isihlanga emadolweni awunina bendloveni amandla awubayede baba bayede baba bayede Zulu kamalandela awunina bendloveni amandla ngiyabingelela lo bingelelayo uprofessor Ndabuka kaNongoma esigodini sakabheka umthetho ngaso hlangothini la kamandlakazi uma ngabe uyaqala ukuba ingxenye lombukiso yalo noma le ngosi oyethamele le how I ended up in Brana sisuke silanda abafowethu nodadewethu abavile ngeshiya ezidakamizweni noma abahlala emgaqweni basuke bezosixoxela noma bezosilandisa ngendlela abakhule ngayo nanento eyabaholela ekutheni begcinela ezidakamizweni lokho suke sikwenza ngenhloso onqangeni nasi suke sikwenza malungana ngqo nokufuna ukuvikela labo abangakangena ezidakamizweni ngiye ngithi ke uma umuntu esefikile siyacela uma usixoxela indaba yakho ngifuna uma kukhona umuntu okubukayo azalwe kabusha yayizwa leyo nto leyo that is why ke siyayisilanda abantu so mangabe uyaqala bafuthu kuba ingxenye siyacela wenze njalo sicela ucindezele usubscribe button ucindezele nebell ucindezele ibell kuyobe sekubeka emathubeni ukuthi makukhona isiqephu esisiphosayo kuyobe sekuqenqeza insimbi ocingweni lakho emva kokuqenqeza kwensimbi uthi mawungena ngaphakathi uyobuzitholela isiqephu sangalelo langa siyacela futhi bafuthu ngiyagoqa ngiphula izandla ukuze uhlelo luqhubeke luzokwazi ukuthi lisize nakwezinye indawo abantu bangibiza kwezinye indawo bangibiza kuzona zonke indawo kodwa manje angikwazi ukufika ngenxa yamandla amancane siyacela ke sine-donation lapho esiyicelayo if ubuka lapha phansi kwi-video kuno-join uma ujoyina lapho ufike nje usipha u20 bakithi awu omponda abahlanu omponda abayishumi noma omponda abahlanu khona lokho iphepha elinsundu lokho kuzosilekelela abafowethu ukuthi sikwazi ukuthi senze nezinye izinto uhlelo lolungeke liqhubeke ngaphandle kwabantu abantu abazothi beliqhubeka uma sithi siyolinda indoda enesisesikhulu eyofika izosinika imali ukuze sikwazi ukwenza ezinye izinhlelo kusho ukuthi kungaze kubuye uJesu kodwa abantu ngoba vele banesifiso sokuthi sikwazi ukuthi sisize izingane zingagcinele ezigcine iphumile ezidakamizweni nezinye ingakangena ezidakamizweni siyiqwashise zingangeni ngoba sizoqala manje uhlelo lokuhambela izikole sizobe sihamba nabo bafowethu nodadewethu laba bazobe beyikhulumela bona ngqo nomlomo wabo bekhuluma nezingane zesikole ukuthi siyanicela abafowethu sicela ningawele ezidakamizweni ngoba uma usezidakamizweni impilo ibanzima so siyacela abafowethu ucindezele ujoin ngizoyishare ilink futhi lapha kwi-comment box uzojoyina usiphe lo 20 for i-membership ukuze sizokwazi ukuthi senze nezinye izinto yona ndlela leyo eniyokhombisa ngayo ukuyenamela ishow nokufisa futhi ukuthi ikhule nokuthi ikwazi ukuthi isize abantu sawubona nkosazana unjani ngiyaphila awu nkosazana weza wamuhle ushanga amehla aqamile amakhulu ngathi ungakamkhiza bakamkhiza banamehlo kanje uma ungabidlilela umbukeli lapha ekhaya ungathi ubani nkosazana ugogo wami Nelisiwe nomusa Njangazi wena ugogo wami uyena into engambingelela nje yeah wena ujuza ufuna ukubukela ababukela ekhaya phela lolu hlelo lwethamelwa izinkumbi zabantu nithi bikela ababukela ekhaya wena ubekelela ugogo wakho uMantshangazi awumadoda umgazi yazi ukuthi na ngoba umkhumbulo ugogo wakho abantu abangaba umhlahlandlela ekuthenini iphupho lakho lokuhamba uyobona nogogo wakho ibona laba ababukela le show so wena ukuba uyimina yephula imini uphakamise izandla njengocabasha uthi sanibona ngiyabingelela senzela ukuthi labantu bekwazi ukuthi bekuxhase ngoba ngizwile ngathi ufika lapho uthi manje isifiso sakho sokubuyela ekhaya ngithi yeah so okay sicela usethule uzethule uzazise ukuthi wena ubani bese ke usipha udaba lakho ngizokugayida ngemibuzo lapho nalapho in as much as ababukeli bohlelo abathanda ukuthi ngilokhu ngibuza umuntu imbuzo kanti manje into abangayazi bona kunabantu abanokufika la bezosixoxela izitori zabo uthola ukuthi angithi mina ngibanika imali abantu abasuke befikile bezoxoxela izitori zabo uthola ukuthi umuntu akasafuni usuke engazile ukufuna ukuxoxa kahle usuke ezofuna le mali manje bese ke engaxoxi udaba ngendlela eright yabona le nto leyo bese ke mina mase ngilokhu ngimbuza obezinye izinto sokuthi siyikhulumile off camera bese ngiba umuntu omubi kubantu uthi umusu kumnqamule ekhuluma into mina ngiyazi ukuthi since isikhathi esisincane sinaso so mina kumele ngimguide ukuthi ehlale emapointini yeah ngiyabonga ngixolise futhi kuba mude ngibe umbhoshongo ngibe umphongolo ngikhuluma ngaqedi
So Sanibonani, mina igama lami nguMvalenhle nokwethemba Ntshangase. omkazi. Ngisuka ePietretif eMpumalanga. Yeah, ilapho ukhulela khona nje umncane sikufuna lapha nozelwe ukhula kancane up until uzobe. Ngikhulele ePietretif. Yeah. Ngikhuliswa ugogo. Yeah. Shuthi ngithe ngisemncane uma bephuza. Yeah. Kwenzeka ngazi noma iphutha noma yini. Yeah. Uma wakwazi umuntu washona, waboshwa. Yeah. Ngasala nogogo. Mangisala nogogo kwasho ukuthi akasebenzi. Yeah. Uyabo kwamphoqa ukuthi okay, eyisengenza lento engihlale ngiyikhuzo. Uma ngoba eboshwa ubengasebenzi yena bekwenzakalana ekhaya. Cha, ubengasebenzi. Oh, okay. Bekade efunda wayeka wangena etshwaleni. Efunda isikole i-university college efunda isikole nje amabanga aphansi. Uma wakho kanti unangaki iminyaka? Ngiyamkhohlwa uma umuntu engimaziyo ugogo, kodwa uma yena wangithola efunda u5 ubaba efunda u7. Oh, wena uzalwa izingane wena. Okay, isiyenza kumqondo lento lo ngoba umuthi wangithola efunda isikole engqondweni yami into yokuqala efikayo ukuthi mhlawumbe wayese university kasho. Cha, wayefunda esikoleni. Okay. Ukhuliswa ugogo lapha ekhaya akekho ohlakulayo. Cha, akekho. Bengikhuliswa ugogo esebenza ehlathini. Yeah. Ehluba ingodo khona kuze kwazi ukuthi angitholele ubisi namanapkeni. Yeah. Ngakhula nogogo. Ngathi sengina 8 years. Bekhona umunye usisi wangasekhaya obemdala kunami kakhulu. Kodwa ngokuthini ubengikhonzile ejwayele ngisho ukungithuma. Uyabo. Kwathi kungunyuye womunye unyaka wafika ekhaya ebusuku ezongicela kugogo ukuthi ucela ukuthi ngiyodla naye unyuye ekhaya kubo. Niyobungaza naye. Ngoba akukho umuntu uma wakhe nengane zakubo bahambile. Ugogo athethe asho ukuthi yakafuni uyayibona lonto ngobani njengoba sila nathi la ekhaya sisobabili. Hlanhla leyo bese kufika umkhulu. Uyabo ngalo lelo langa abesathi ugogo ayikhululekani hambani. Umkhulu ngathini ube nomunye umuzi nomunye umfazi. Okay. So behlala ngalana ngala. Oh, isithembu, unesithembu, ukhulela esithenjini. Yeah. Ufika umkhulu ngalobusuku. Wafika ngalelo langa. Shuthi maye bese ugogo ethini ethi ugogo phume before nilale maniqeda ukukhuza unyuye uyibuyise ingane. Sesimpume avume. Ebese yabuza ugogo ukuthi khona bani athi hayi akukho umuntu. Ebese ethi ugogo ngicela uyibuyise ingane mfethu mase ngiqeda ukubungaza lokho eniyokwenza. Usisiphume avume angithathe ekhaya sambe naye silapha masifika sifica abafana abathathu. Ubhuti wakhe ekuthiwa uGubevu, omunye ohlobene nami ngokwesibongo. Bese kuzoba umngani wabo ke engangamazi. Shuthi masifika babekile juice inyama phezu kwetafula. Kudliwe kahle kube mnandi. Bese ngithelelwa ujuice kuyiglass. Kanti ijuice lena strong and babeyifake ugologo phakathi. Ofaka ugologo ubani? Usisumpume noma omunye walabafana obafica khona la? Mina ngokubona kwami babazi bonke. Okay. Kwayena usisiphumeni. Kodwa hayi ngendlela wrong, just nje ukuthi okay. Suthi ke maqeda lapho ke ngiphuze ngidle ekuphambeni kwesikhathi ngivele ngibitoze ukuthi angibuyise ngimtshele angidonsele indishi ngibuyise isikhathi lapho siyahamba. Bese ngiyamtshela sisiphume asambeni ungihambise ekhaya ugogo uthe ngibuyise. Uyabo athini athi uselahle ukhiye wasemnyango. Uyayibona lonto. Sithe sahlale nje isikhashanyana esincane afika ugogo azonokha eminyango. Bephume laba beyongena kule ndle ngale abafana becasha. Bethi mabecasha
nami ngokuthini sengidakiwe angisaboni kahle ukuthi kwenzakalani yabo. Ngiyamuzwa kodwa ugogo uyakhuluma yabo. Akhuluma usiphume athi hayi sisadla asikakaqedi gogo kodwa manje ngiyamletha. Yabo. Hayi ugogo angabi nankinga ahamba abuyele ekhaya. Ngoba naye uyamthemba ngengane yakhe. Plus umuntu engihlezi nje nginaye. Shuthi kusuka lapho ekupheleni kwesikhathi ugogo esehambile. Sibuye sihlale kube right. Bese kuthi mase sizolala ngicele ngokuthini kubo kaMpume bekuyi one room. Wabo behlukanisa ikhethini elilodwa. Imbhede ewuthunga la ikhishi ngala. Khona umbhede omncane nombhede omkhulu. Ngimtshele Mpume sizolala lana pho njengoba ulahluki. Athi ngoba ngesikwazi ukuphuma ngewindi. Ngithi hayi okay mina ngizolala nawe. Athi ayikho inkinga sizolala lapha embhedeni omkhulu. Ngithi okay. Angilalise kahle uSisimpume alale naye eduze kwami. Mayelala eduze kwami nginganaka ukuthi uyaphuma uya kulomunye umbhede. Useyolala nobani nalo bhuti ohlobene nami uSusiso. Ngingezwa futhi uyabo? Ngithe ngilele ngizwa isandla singena la entanyeni yami. Yabo ungivala umlomo kanje. Shuthi ngalesikhathi ngithi ngibiza uMpume avela ngifaka amasokisi emlonyeni. Yabo? Mangithi ngiyaphenduka ngiyezwa khona into engishisayo eza la ngemuva emathangeni. Yabo? Mangithi ngiyaphenduka ubhuti wakhe ubevu. Angidlwenguleke kanjalo. Ngivuke khona ebusuku ngikhala. Cela uMpume angihambise ekhaya. Yabo lonto sebephumile bona seqedile ungidlwengula noSibusiso lohlobene nami sebelalile naye uMpume. Yabo vele uMpume umuntu omdala usenengane ngisho kuba nengane. Wabo iphenti lami alithathe alifihle ngale kombhede. Uyayibona lonto ngoba lali negazi. Yonke into eyayisilapha empedeni yayinegazi. Yabo mayesuka lapho baphume benoSibusiso behambe khona ebusuku sisale noMpume ngimtshela uMpume ukube vubuka wenza ukuthi nokuthi ngiyakhala. Yabo awuphuza nawo amanzi. Ekuseni afika ugogo ezongilanda anqaba ukuvula umnyango. Athi okay ulahlekile. Afika ugogo angithathe omakhelwane bamtshela ukuthi angangigezi. Angithatha ngise police station. Ngempela ugogo angithatha ngise police station. Police station bafike basigibeza event esibhedlela. Masifika esibhedlela bamtshela ugogo ukuthi angidlenguliwe. Bamfuna uGubevu bengamtholi kiwe kubo bengamfici. Kanti sothi siyafika kubo nakamakhelwane bazofuna yena untshontshe ihaifa kamakhelwane angazi nezipika kanjani ngoKhisimusi. Sihlale ngelezo nsuku kwasho ukuthi ummeli wami bekuwumlungu. Ibhundo umlungu umuntu wesilisa. Bemcinge beze bemthole. Aboshwe ke kanjalo. Waboshwa isikhathi nje impela eside. Bekithi uma ngidlula ngakubo ngesikoleni lapho sengiphumile primary sengifunde secondary. Ngoba kwakusela iminyaka emibili ngiye secondary. Yaphela leyo minyaka bengithi uma ngidlula ngakubo uma wakhe angisasazele ngezinja angijikjele nangamatshe. Ngobani uma wakhe lo muntu ophuza isiqatha plus udayisa isiqatha ngivele khona ekhaya kubo. Ugogo ke kwagcina nje kuumuntu naye uhlukumezekile. Bayibona lonto. Waqala ugogo wazama ukuthi
concentrate esikoleni ngoba bese ngingasakwazi ngisho ukufunda, iy'ngane zingihleka. Uyayibona leyo nto ngoba yinto eyaduma nje ngasekhaya. Uyabo, ugogo angithathe ahlale nami phansi angitshela ukuthi njengoba sekwenzakale lento le ngisemncane, uyabo, ngina 8 years, ngisengakwazi ukuphinde ngibuyele ngibe right. Uyabo, azama ugogo ngayo yonke indlela ukuthi ngibe right, nangempela ngibe right. Uyabo, ukuhamba isikhathi ukuthi ngolunye usuku ngigule kangangokuthi babe ngifake iy'lwane. Uyabo, ngibona iy'lwane ey'ngekho, wayena ugogo endlini manje ngiyambuka ekhuluma gcine ngimbone ngathi useyisilwane ngibaleke. Uyabo, ugogo afuna ukungilapha ehambe nami ePaul Petersburg eDumbu komunye ubaba ekuthiwa ubaba Sacolo. Uma efika kulowo baba, lo baba angisize. Ugogo bese ezobanye umama bayakhuluma ngemuva etekisini, bakhuluma ngendaba yomhlanga nani. Abese abuza ugogo ukuthi hawu isekhona leyo nto namanje, nginengane yentombazane yadlwengulwa kanje. Abese thini lo mama mhlampe kungenzeka ukube isi right, kuya ngokuthi walimala kangakanani. Uyabo leyo nto. Athi ugogo hayi ngosuku abazokwenza ngalo umcimbi ucela ukuthi angilethe, akazi noma kuzoba right noma ngeke kube right ngoba yena akazi kahle ngalezi zinto. Bemnikezi nami nangempela bemfonela ugogo ngosuku engavuka ngalo, ngavuka ngo4 ekuseni, wangigeza ugogo, wangipakashela isikhwama, wathatha ifoni 3310. Wathi le number le mayikufonela uyi-answer usho ukuthi ungakephi, la ukhona khona, ngizohamba ngihayikise la uyakhona, uzotshela abantu laba bazogibeza emotweni ukuthi bekwehlise police station. Nangempela sivuke nogogo ngo4 ekuseni ehambe nami, sihayikeni iveni, le veni ihamba lomunye umama nobaba wakwakhe, abacela ukuthi bacela bengibeke egate lase police station ePaul Petersburg. Mabe ngibeka khona nangempela iringi phone ugogo, ngimtshela ukuthi hayi ngisaphambi kwase police station. Yabo, athi okay linda kancane, afonele umama Mtshala amtshela ukuthi ingane isifikile. Yabo, ngathi ngiyabona nangu umama uyisidudluze kumina. Afika athi wena unokwethemba, ngithi yebo. Athi okay letha ubhakha sami. Hlanhla leyo mangifika kulo yamuzi engicheke lo yamama abone naye ukuthi ngalimala la ngalimala khona, kodwa ngathini kukhona kuyabonakala ukuthi ingane isayiphethe kahle. Ngabo noma yalimala kwabuya lokho kubuyayo. Ngaqhubeka-ke ngahamba umhlanga kanjalo waze waphuma uma ejele, waphuma ngifunda u4. Ma ephuma uma wazala, hayi kancane wazala, angishiye ney'ngane. Ukuthi ugogo akekho, ukhaya usekhaya kubo ugogo kwaNongoma emaphopho eQongo. Mkhaya mayahamba ugogo lapho wayekhulelwa ubaba wakhe, ngasala noma mangisala noma uma uyaphuza, uyazi ukuthi kumele ngesikoleni. Yabo, angishiye ney'ngane lana ahamba utshwaleni. Ngomsombuluko kumele ngesikoleni, mangithatha iy'ngane ngiyibeka amakhelwane uzobuya ngishaya. Athi ngifuna ukwedlisa iy'ngane zakhe ngoshevu, ngiyazi ukuthi abamthandi ngixakeke ukuthi ngoba phela uma zolo lokhu behleli nabo laba bantu. Yabo, sebengayidlisa kanjani ingane ushevu. Uyayibona leyo nto. Abuye mayefikile ngiyitshela ukuthi hayi uzobuya uDuku lutho. Umuntu omama embulele umuntu wasemphakathini. Umuntu wasemphakathini. Suthi kuhamba isikhathi ugogo abone ukuthi lento le uma ngenzayo iyangihlukumeza, ngisho esikoleni sengiyadideka. Uyayibona leyo nto. Hayi esikoleni othisha bagcine bembiza ugogo bekhulume naye. Kangangokuthi ugogo wangenzela umhlonyana, leyo mali wangigcwalisela, wangithengela umuzi u1 room owakhiwe ngendludaba. Wangithatha wathi ngiyohlala khona. Uyabona, ngimshiye uma yedwa la.
nangempela ngamshiya. Afika mayefika ayikho nje nalento yami umhlanga awulona ichichi wena uyazazi nje kade wadlwengulwa. Yabona nje leyo nto ingiphathe kabi angangokuthi ubehupha ngisho ugogo Ngommese egcekeni uma futhi unequnga amhubhelani imhubhela ukuthi ulela mina. Wayibona leyo nto emtshela ukuthi mphile ingane iyafunda uyayiphazamisa uma lokhu ushiya ingane nezingane wabo ekubeni uyazi ukuthi kumele esikoleni kuyabhalwa amaphepha izofeyila. Yabo leyo nto ayikho lento ayifundelayo ini ngagcine nami ikhanda. Yabo leyo nto ngadikila ngangazi ukuthi kuyaphi. Ngathatha ikhwama zami ngathiwa sengise-Richards Bay anginakhaya angilutho. Afike e-Richards Bay ngathola abangani okuthiwa uPho noHlehle bangihlalisa kubo ngahlala kubo kanti bayabhema babhema insango bayaphuza. Sahlala nabo-ke silokhu sibhema siphuza. Ngacela uMakapho ukuthi ngicela angizamele ukuthi ngikwazi ukubuyela esikoleni. Nangempela ngabuyela ngawuqeda u7 wami ngawuqeda u8 wami. Ngathi sengizoqeda u8 ku-October kanti uPho usebhema iwunga. Yabo leyo nto njalo afika ngishukela insango. Yabo leyo nto mangibheme yakhe insango ngizodakeka nje lokhu ngozela ngingazi ukuthi lensango uyifakeni. Yabo leyo nto kanti one day uzothi uma wakhe engekho esemhlanganweni womphakathi mangithi ngiyangena ekamereni lakhe uPho ngimfica ufaka enye into ewupowder phezu kwayo insango. Ngimbuza uPho yini lo ifakayo la. Yabo angicashisele futhi angafuni ukungitshela. Yabo bese ngiyambuza Pho yini lo ifakayo la. Athini athi upowder wengane lo waseyinqeni. Yayibona lo ngithi indaba ufakelana athi ufakela ukuthi ungamgqilazi esifubeni kanti ufake iwunga. Yabo mina ngazi ngithi hayi okay thatha insango mina ngibheme phinde lokhu ngiconsa kwathi ngelinye ilanga engekho uPho ekubaba wengane yakhe kumele ngivuke ngesikoleni ngibathi ngiyavuka umzimba ubuhlungu amalungu omzimba wayindawo ngishuka insango yabo ngibheme ayi ngivele ngiphathwe isisu kakhulu. Ngize ngiyekamereni lakhe uPho ngithatha upowder lo yabo ngofaka ngithi ngiyabhema ungikhinca upowder upowder wona lozingazengane angazi phela ngoba yena ubesho njalo ivele ngikhince lento lena ngingazi ukuthi kahle kwenzakalani. Yabo ngize ngitshela usisi wakhe uHlehle athi uHlehle lalela akona upowder lo lalela geza ugqoka uniform sambeni sodlula ka-uncle khona omunye u-uncle ubedayisa ingidi iwunga insango bekushova namaphepha kwakhe. Athi sizodlula khona uzonginikeza le nsango abayibhemayo ngizoba right. Ngimbuze insango yini kanti le. Yabo angafuni ukungitshela naye uHlehle. Ayisambe masifika lapha nangempela angenzelela ngimbone ifaka lento lo powder lo. Ngithi mase ngimbuzisisa ngitshela ukuthi iwunga. Ayibona lapha akusekho ukuthi ngikwazi ukuyiyeka ngobani angibi right uma ngingakayibhemi. Yabo mangizama ukuvuka amalungu omzimba yakhathala isisu sengilume nangempela ngibhemi. Yabo mangibhema hayibo ngibe right ngithathe isikhwama sami ngifike late ngisho esikoleni. Yabo ngifunde kanti uzongaphela unyaka sengiyadisturb imali yokuthenga lento angisayitholi. Yayibona leyo iyadimanda iyangidimanda ngoba mawusaqala ukungena bayakupha babinankinga kodwa mawusungenile usuphakathi usuyizwa lento le sekunzima ukuthi uyithole. Yabo ngiyaqala manje ngiyalova ngisho esikoleni. Yayibona leyo nto ngiyaqala sengishaya ngisho shoplift ngigqoka ama-uniform. Yayibona leyo nto ngaze saze saboshwa sobathathu imina uHlehle uPho. Yayibona leyo nto ngaphazamiseka umama lo nenhlala naye uyazi ngithi nigaxele manje. Umama lo uyazazi izingane zakhe ukuthi bezibhema vele ziyabhema. Waziyala ngayo yonke indlela ukuthi lona njengoba ebhema insango ningamfaki kulento le. Yabo
mina ngayitshela ukuthi hamba sangibhemisa insango nami yabo kanti sebeqele ngaphezulu ngangena kanjalo ngokuthini uma wakhe upho ngangimchazele vele istory sami ngamnika ngisho inamba kagogo ugogo wamchazela ngestory sami wamcela futhi ukuthi ucele ngibheke yayibona wangibheka kumakapho ngahlala until saze saganga-ke se-shoplifter saboshwa sobathathu nopho ngaphazamiseka lokho esikoleni. Naw waboshwa isikhathi esingakanani? Sawuhlala 2 months. Nani kade ni shoplifter? Sashoplifter esikhawini Richards Bay emall. Sashoplifter saboshwa ngaphuma mangiphuma ngibe nalolo valo lokuya esikoleni. Uyabona ukuthi othisha bazongibuka kanjani bazothini ngoba showcase umakapho bazoyiletha incwadi bayazi vele la engihlala khona ekhaya kuseduze nasesikoleni uyabo and kunomunye umisi onomuzi khona lapha uyabo bengijwayele ukuya kuyena ingane yakhe bekuyiyona engithathishisayo kwi-maths entombazane ngasaba lokho ke nami yabo ngalokho ngiqhubeka ke ngibhema ngaze ngasuka ekhaya ngahamba ngayohlala edrobheni. Umbuzo wami nansi into engiyaye ngiyibuza yona yini nezikhipha umuntu ekhaya straight ke manje eqokele ukuyohlala phansi kwama-bridge ke manje? Mina ngifuna ukuqamba amanga indlela nje engase ngihlukumezeke ngayo ngaze ngayitshela ukuthi mhlawumbe akukhona ekhaya ngqo. Sengisho like ngoba usuhlala lapho usuhlala khona eBay nothi emumva la wasuwakhona ePietermaritzburg. Lapho angithi nje manje lapho usuhlaliswa ngesinqa sodwa vele ngoba ufike ngezingane zakhona la. Yini lena ke manje ekuma drugs le enza ukuthi umuntu aza aqokela ukuphuma ashiye ekhaya? Angifuni uqamba manga yabona mangabe uhlala ekhaya ubhema ugcine uzucabanga ngisho izinto ezirong babeka ifoni kanje phezu kwetafula ucabange ngisho ukuyithatha uyoyidayisa izitsha zokudla into ezobuya isize wena ngakusasa ucabanga ukuyithatha uyoyidayisa yabonga manje ngacabanga ukuthi akukhona ekhaya la uyayibona lonto ukutshontsha kwami lana ungakaphuma esefonela ugogo amtshele lezo zinto ngizobukeka ngumuntu kanjani uyayibona lonto ngagcine ngaze ngathola i-boyfriend leyo boyfriend leyo ibidayisa yona iwuntu uyayibona lonto sagcine ngahlala nayo kanti yona vele ihlalela edrobheni uyayibona lonto ungahamba nayo ngagcine nami sengishoshoba khona edrobheni ngahlala khona ngabhema nakho-ke e-Richards Bay sekushawa amaphara naku njengoba kade kushawa amaphara nje wavela ngisho ezindabeni ngabaleka-ke ngeza la eThekwini. Umbuzo wami emva kwekuba wahlangabezana ne-rape ngaphambi kokuba udibane nalomfana lobuso uthandana naye e-Richards Bay ukhona nobudlelwane kwaba kubona ngaphandle kwalokho? Ukhona ngoba umfana wangikhipha uvirgin nomunye umfana ekuthiwa uPeter wakwaMakofana. Emva kwayo le nhlakelelo sengikhulile nje impela sengimdala. Abantu abeke baba nenkinga yokudlwengulwa bakhala ngokuthi kunzima ukuba sebudlelwaneni bayabenya ukuze omunye uzethi uyabenyanya abantu besilisa uze ukuthi makumele mhlambe kwenziwe inkonzo kuvele kudlale leya film. Kuba uma mhlawumbe ungasixoxela kwakunjani lokho kokuqala nje ngesivumelwano sakho ngiyakubona okokuqala ngoba kwangesona isivumelwano sakho kwakunjani uma ungaxoxela umuntu ongakaze ukuze kumehlele umthathe ngombeke esithombeni? Angifuni ukuqamba amanga yabona nje nganginalokho even ngisho engibamba yabo lonto ngifikelwe ifeeling as like engazi ukuthi uzofaka isandla engigxishiso kusemlonyeni yabo lonto ngibuye ngibe nalokho ukuthuka ezengibuze yini kwenze njani wabo waphoqa ukuthi ngimchazele inkinga yami kwasho ukuthi bekuwumfana ke opolite yabo lonto umuntu oright wakwazi ukungiduduza yabo lonto nami ngagcine ngaba down ngoba leyo nto ibingenza
uyinoma muphi umfana bengifike ngithandane naye uyayibona lonto befike ngenze and bekuphoqa ukuthi ngize ngimchazele inkinga yami before sikwazi ukwenza ucansi ngoba bengihluleka ukuvedane nje ngenze nayo ucansi ngoba ngosuku lokuqala nje bengingakwazi ukulala ubusuku bonke ngibuye ngiphaphame ngimbuka uyayibona ngifikelwe yileyo nto ukuthi lo muntu uma engashintshi enze leyana mhlampe yena-ke egcine sengibulala ngizothini yona into ebuyenza uGubevu lo wagcina ephumile waphuma wathi uma ephumile kanti amanye amacala asamlindile vele uyayibona loo nto wayephuma waphinde wadlwengula omunye umama nengane yakhe yentombazane yayina-5 years washawa umphakathi washona shuthi lento iyisifo yinto nje vele angazi ayeyenza kuthiwa khona abantu abadlwengula umuntu badlwengula amantombazane bewabulala behambe bedlwengula abantu bewabulala kuthiwa labantu laba ongoti mabe ba-check-a engqondweni lento iyisifo le omunye wayebashela bemqomo yini into oyibulalela umuntu usuthandana naye amshele bethandane ambizele endlini yakhe afika lale naye ambulale usumbulalelani leyo nto leyo iyisifo even ukudlwengula nakho kukodwa kuyisifo ya ngingasho kanjalo ngoba nakhona la e-Albert Park enye ingane ekuthiwa umXhosa ethandana noSimphiwe bathi behleli nje sekusebusuku behlele emlilweni waqhamuka omunye ubhuti lo bhuti kuthiwa waseMayville ubhuti lo wahlala nje nabo wababhemisa insango wababhemisa ugwayi kanti uma-ke umXhosa uhlala noSimphiwe uSimphiwe indoda yakhe ngalesi sikhathi behleli laba liba lokudakwa ile nsanga abanikeze yona kanti yena umaka intombazane le ukuthi iya ngaphi iyolala ngaphi umXhosa athatha izinto ahambe eyokwendlala uma efika kondlala uyokwendlala ngale kweyitepisi ngemuva bona bahleli ngalaba basumlilo yabo kanti ummakile uyinamhlanje ingane yabantu ecisha phumiso inesikala nala akuthole ogwaze nombala yena impela loya bhuti loyana kuthiwa uphathe enye into like i-crossbun ithe kanje ngoba even ngisho umbuka umXhosa uyabona ngathi wayefuna ukumshaya kanje emkhiphe iso uyayibona loo nto kanti inhlanhla le izoshaya la ethambeni iphinde imdabule nala ngezansi laba khona iso ngobani wabashiya nje emlilweni wabanika omunye ugwayi nenye insango wanyamalala nje like umuntu oyochama ngoba vele wayekade lokhu ephuma ingene esuke ingene yabo mayefika lapha mayetha umXhosa usalele yabo bafika wamvusa wathi mayemvusa wathi umXhosa yini yabo wathi awangidayisele yabo wathi umXhosa hayibo mina nginendoda yami wathi engakaligwinyi lelo wayemshaya ngalento lesweni ethi ufuna ukumkhiphisa yabo bezwa laba basemlilweni beza ngomXhosa uyakhala kanti njengoba ekhala usemshayile vele ngalento yabo mabe jika lapha na umuntu ngejubane uyabaleka kanti ngayizolo kwakhona wayegwaza umbali ufike nje bathathe is like sakubathenga aye nawe ekucasheni afika akhiphe lento yakhe lekuthiwa uhlezi ayigoqe ngoplastic wesinko ngoba ngisho eDalton bawu3 balimele uyena ishuthi lento manje iyisifo ngiyacabanga impela ngoba ngeke uhlezi uhamba indawo ehlukahlukene wenza into eyodwa dadewethu elakho nje lokugoqa mangathi unikwe ithuba njengamanje unika umbhobho umale phezulu ukhuluma nawo wonke umuntu okulalele njengamanje elakho ungathini ngezidakamizwa ungathini umuntu ongakangena ezidakamizweni ungathini umuntu oneyinkinga ezifana nezakho oke wabhekana nazo naye usecabanga manje ukungena ezidakamizweni ungathini kumzali osekhaya ofana noma wakho libhubesi onganiki ingane ukuphila kodwa ukhuluma izinto ezinegative ingane nje ukuthi hayi vela lento oyifundayo ayikho usayiphethe kahle ngoba wena vela useyona intombi yakwazi lokho
ebazalini abanjalo eyinganeni ezifana nawe ungathini ukubona njengamanje? Mina nje kusisi bethu nabo abafowethu ngingasho ukuthi njengoba kusuke kuthiwa izono zabadala zwela kubantwana, kusuke kushiwo into efana nalena kangangokuthi emakhaya siphila impilo engafani. Uyayibona lonto njengoba siphila impilo engafani, abanye bethu kusuke kuyisimo ohleli kusona ekhaya uzuphume ekhaya kodwa lokho akukho right. Ngobani ngisho noma ngakuthiwa kunjalo kuyakuphoqa ukuthi ubekezele. Yabo thina sahluleka ukubekezela, sibekezelele lawo mazwi sabona ukuthi ngcono siphume, kodwa la saphumela khona akumnandi ngoba sila emgaqweni asithandi. Uyabo siyafisa impela ukubuyela emakhaya, siyafisa futhi ukuhlehlisa isikhathi sibuye siqale kabusha kodwa ngeke kusenzeke. Uyayibona nakubani nabani ongizwayo nongilalelayo azi ukuthi impilo yezidakamizwa ayikho right. Ngobani siyahlukumezeka and abantu abahlukumeza abanye abantu bavele bethatha advantage yalokho ukuthi into vele nginemsebenzi walutho into ezidakamizwa. Uyayibona lonto even ngisho udlula ngendlela umuntu afika kunika i-take away usedlile wadla wacabela phakathi amathamba ethi mi idla la akakuthathisi like okomuntu ophilayo njengayo. Ngakho-ke impilo yezidakamizwa kuyona impilo kunalokho ukufa. Ufike uZanele Mbokazi kimi umsakazi wokhozi wathi professor labantu bakho ngingabasiza ngani? Namanje ulindele impendulo kumina, kodwa mina engama ngalo noma engimi ngalo, if ever ufika umuntu ofuna ukusiza umuntu oke waba sohlelweni lami, into ofethe ngeke ngibacele ngayo, ngiyacela okungenani azizameni ukuhamba isenta. Okay, ukuhamba isenta uqale indaba zokudropa, uqale uphuze abometadone. Asisho ukuthi uzovele nje kusasa kuthiwa nangu ubani useyekile idakamizwa. Ngiyayi-understand mina i-process yokuthi kancane mawukade ubhema 3 ngosuku usubhema 2 ngeviki elizayo usubhema 1 ngosuku udrop kanjalo uqala uthathe imetadone ukuze uma kufika umuntu kimi ezothi ufuna ukukusiza ngizomdlulisela kwena, ngoba into engingafuni yenzeke mina if kuzofika umuntu ethi ufuna ukusiza someone amsize eseseyidakamizweni uzokhipha umuntu imali yakhe ayifake ehlathini, umuntu aphinde futhi impilo yakhe ingashintshi alokho khona esemgaqweni. Leyo nto izobabulala abantu imorali yokufuna ukusiza abanye abantu. Understand leyo nto leyo. That is why ngithi mina ngifuna ukukhanda i-rehab yami. Umuntu engizom-interviewa uyothi mayeqeda ngalolo suku uyohamba i-rehab yami. Ngobani lento lena awumane uyiyeke ngokuyitshelwa umuntu, ifuna uzitshele wena ngaphakathi enhlizweni yakho. And ifuna ukuthi even ngisho uyiyeka ungathi uyayiyeka ngokuthi usuke eduze kwayo, cha, kumele uyiyeke ikhona khona lapha ucaca ukuthi uyahlukana nayo. Yabo uyitshele wena ngaphakathi njengami mina mangathi ngithola indawo e-right yokuhlala sengikhathele ngi-right. Nina benkashana kaMenze yaphuza umlaza ngameva, nina bohlanya bathi liyadla indlodlobele libeka isihlanga emadolweni. Lo khulumayo professor ngwamkhize ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sakabheka umthetho ngasohlangothini lakaMandlakazi. Uma ngabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu siyacela, ngiyaphula imini, ngiyaguqa, ngiyazendlala phambi kwenu, siyacela ucindezele subscribe button, ucindezele nebell. Njengamanje isicelo esinye senginaso sinohlelo olusha lokudonate ngama-20 rand. Uma upress ujoin lapha uzokwazi ungene ngaphakathi ufaka ama-details wakho usiphe u-20 rand. Le mali le imali ezosisiza ukuthi kukhandwe rehab, imali ezosisiza ukuthi sihambele izikole ngizobe ngihamba nabo abafowethu nodadewethu abahlala emgaqweni ababhema izidakamizwa,
siyokhuza indaba yazi izidakamizwa. Ngiyacabanga kuwona wonke umuntu obukelayo lapha esekhaya akekho ofisa ukuzala ezalele umgaqo, akekho umuntu ofisa ukuzala ezalele izidakamizwa, akekho umuntu ofisa ukuzala ingane yakhe emaqede iyohlala phansi kwamabridge, akekho umuntu ofisa ukuzala angaboni ikusasa lengane yakhe liqhakaza phambi kwamehlo akhe. Kodwa nje manje sithola siseyimene njengalezo zokuthi intsha iphelele ezidakamizweni ngeyinkinga eziningi ngeyisuke zahlukene. Yingakho lolu hlelo lenzelwa khona ukuthi bezoyikhulumela kuzoba ngoba nami bengumuntu othi mayibuka umuntu oseyidakamizweni noma semgaqweni ngimahlulele, kodwa emveni kuba ngibe umuntu ohlala nabo axoxe nabo ngabona ukuthi no, labantu laba akubona bonke abangena ezidakamizweni ngoba bethanda, abanye badrivewa izimo ezithile ezibalidele ekutheni begcine beseyidakamizweni. Ngase ngithi no, uhlelo kumele ngilithathe ngilihambise kubantu malungana ngqo nokufundisa. It's for educational purposes, yokuthi kufunde abantu bengapheleli ezidakamizweni, indlela abantu abazali abakhulisa ngayo ingane indlela ekumele ziphathe ngayo, othisha indlela abakumele begade ngayo ingane zonke. Siyabonga, ngiyaphinda ngithi siyabonga kubona bonke abantu abashare ama-video, kubona bonke abantu okuyibona abasubscribe-ile, ngoba iyona nto eze yakwazi ukuthi izithinte abantu abaphezulu. Njengoba manje senginey'ngxoxo nabantu abaphezulu abayimisele ukusiza uhlelo ukuze liqhubeke likwazi ukuthi lulekelele abantu abaseyidakamizweni, luvikele futhi ney'ngane ey'ngakangeni ezidakamizweni. Ngakho-ke siyacela uklikhe ujoin, ungene ngaphakathi uyosipha lokho osipha khona, ngoba kuhlukene kathathu, kukhona u70 rand, kukhona u20 rand, kukhona u300 rand. Kuzoba kuwena uthanda ukusipha kuphi, kodwa egcineni kwakho konke izidakamizwa siyozinqoba njengomphakathi. Ngiyabonga.